Thokozani bogogo nomkhulu, igama uVusi Mabunda, umhlaba Mabunda umuhla kacala umuntu ubheka wonke abamcalayo. Mangoba uyazi ukuthi usengaka subscribe namhlanje sokuyisikhathi sokuthi ungasubscribe, ulike le video and then bese uyakhomenta. Lana siyaphahla bogogo nomkhulu, lana sikhuluma nedalo, lana sikhuluma namathongo, lana sikhuluma nabantu abasikhanyiselayo, abasipha ukudla abahlala nje banathi ngaso sonke isikhathi. Sikhuluma nezithunywa ezinamandla, sikhuluma nengelosi, sikhuluma nedlozi lana bogogo nomkhulu. Siyaphahla lana kusho ukuthi lana bogogo nomkhulu uma izinto zingaqaqiseki kahle lana uziyakwazi ziqaqiseke, futhi kuyenzeka mhlambe uphuphe nawe uphuphe kuthiwa kwamele ukuthi uphahle, nansi-ke ikhombo yakho, yiyo-ke into ekumele uyisebenzise lena. Kodwa sekushoda nje mhlambe inkukhu lana, inkomo nyawo mbili, inkukhu lana uzokwazi ukuthi phela into zakho zihambe kahle, kuzokwazi ukuthi kudliwe, badle nabo kubuswe. Yayibona lento injalo, kusho ukuthi lana ninabafowethu mani, lana siyaphahla na kutshwala laphayana sigayele, nayo utshwala obomvu ababucelile bona, ngoba kunotshalo obumhlophe notshalo obomvu. So na kuyadepend ukuthi utshwala obunjani obudingekayo kulo msebenzi onofuna ukubenza. So la mina ngeke ngathola utshwala obomvu ngoba kuwutshwala bona ababucelile ukuthi mina mangibenzele bona lo ngibatholele bona lo tshwala obomvu lobu. Bese nawe namakhandlela wami engiwasebenzisayo mihla namalanga ngoba sengixhumana nedalo zakithi, nempepho nansi laphayana isendishini yakho la ngishisela khona, nesinemfu. Manje isinemfu nakhona bogogo nomkhulu nabafowethu, isinemfu awumani uthathe noma ngaba yisiphi isinemfu. Lesinemfu mina engisebenzisayo isinemfu insu. Kukhona abo-taxi, kukhona ezi-green ezine-Vicks, lezo angizisebenzisi. Le ndwangu engiyibekela indwangu-ke engidonsa ngayo-ke idalo zami nami engiphiwe yona indwangu ukuba mangiyisebenzise mihla namalanga ngoba ngikhuluma nedalo zakithi. Lapho-ke bogogo nomkhulu, lana siyaphahla, la sikhuluma nedalo. So uma nawe wazi ukuthi mhlambe lapho uhlala khona isimo sikuvumela ukuthi mhlambe uhlala eflatini, uhlala emchashweni, mhlambe uhlala la amathongo akho angazi khona, awuhlali ekhaya, uyakwazi ukuthi uthathe lezi zinto lezi uhambe uyosebenza khona kuphi, esigangeni, ehlathini, noma ungasebenza emfuleni, mhlambe emfuleni ohambayo, usebenze emfuleni ukhulume nedalo zakini emfuleni ohambayo, noma ungasebenza mhlambe entabeni lena phezulu entabeni, khuphuka intaba nje uhamba ukhulume nedalo zakini, ushisa impepho, ushisa amakhandlela, uchitha isinemfu, nansi nenkukhu nayo izobe ikhona ngoba yiyo eshodayo kwamanje. Kodwa nayo nje inkukhu nayo izoba khona ukuthi azange ngifuna ukuthi ngiyikhiphe lana. Kepha ngiyacela nabogogo nomkhulu ukuthi uma seniphethe lezi zinto lezi, bese-ke niziphatha kahle, bese nizile ucansi, nizile nje, and ungathi uma uphethe uyoyenza lo msebenzi lona bese wona uyaqala uyaphuza, uphuze amanzi amponjwana, ngoba manje sekumele kuqale kuphuze bona kuqala ngaphambi kokuthi kuphuze wena. Khuluma nabo usober, uclean, uzithande nawe ubonakala ukuthi uready ukuthi ungaze ukhulume nawe, futhi uyocela lana. Asibongi bogogo nomkhulu, ayikho into esibongayo, sicela okuhle kuphela, sicela ukukhanyiseleka kuphela, ngoba sikhuluma nabantu abasipha okuhle, sikhuluma nabantu abasikhanyiselayo, sikhuluma nabantu abafuna ukuthi sibe nempumelelo kusasa, sikhuluma nabantu abasifisela okuhle kuphela, idalwa zakithi. So uyocela, awubongi la, asibongi. Yabona akukho muthi, akukho swasho, yilokhu nje kuphela ukuxhumanisa mina nedalo zakithi ngaleyo special occasion leyo, ngaleso sikhathi leso bona abacele ngaso ukuthi bacela ngibenzele lento lena elapha phambi kwami, okuyitiya, abaye babiza ngetiya. Yilo-ke itiya leli, utshwala lobo obomvu, kunotshwala obumhlophe notshwala obomvu. So lo tshwala lobo obomvu yilobo bona abacela ukuthi mina mangibenzele bona, mina mangibatholele bona lobo tshwala obomvu lobo, ngoba khona abasebenzisa utshwala obumhlophe, khona abasebenzisa utshwala obubomvu nobumhlophe. Mina ngisebenzisa utshwala obubomvu, nalezi ibane engizisebenzisayo. Thokozani nabogogo nomkhulu, uma sewazi ukuthi mhlawumbe akwa-subscribe, angangicebisa uyasubscribe, comment ngaphansi mhlawumbe khona okunye ukubona kushoda lana, sizokwazi ukuthi mhlawumbe silulekise nabanye futhi. Kodwa mina lokhu
yilokhu nami engikhonjiswe khona ukuthi kwamele ukuthi ngiyekwenze, bese ngiyakusebenzisa nokuthi kumele yini into ekumele ngiyisho ngiyicele la, ngoba ziningi izinto esiphila ngaphansi kwazo, izimo esiphila ngaphansi kwazo kuningi esikufisayo esifisa ukukucela. So nina bogogo nomkhulu ngicela bese niyakhomenta phansi, ni like le video, bese ningakhohlwa nje ukushare ngoba bakhona abanye abangakwazi ukuthi basizakale ngale video leni. Thokozani bogogo.